Select Africa TV kusesemnandi sizihlalele nogogo sijabule sikhona la simvakashele emgababa ziningi izinto azenzayo bafowethu ziningi izinto ezisiza abantu okubalekile ukuthi asisondelane nabantu abazokwazi ukusisiza kuzimpilo zethu zikwazi ukuhleleka sikwazi ukubona ukuthi siyaphi gogo konakele kakhulu awungitshele kunalomuthi lo awungichazela ngabo yebo angazi ukuthi ukhuluma ngamuphi ngoba mningi imithi enginayo miningi imithi ngiyayibala kushona ilanga kuna lemithi gogo ade siyixoxa lapha behind the scene ungitshela ngayo ukuthi iyasiza kakhulu ekuthenini mhlawumbe mawufuna imali noma kunezinto mhlawumbe umuntu wathatha imali yakho wangayibuyisa uyakwazi wena kube nendlela ukuthi ukwazi ukuthi ibuye lo mali yebo namhlanje okunye engikhuluma ngako ngugogo Mseleku kunabantu labo thothi bashonisa ngemali uthola ukuthi mabeshonisa ngemali ekugcineni bagcina sebemdelela lo muntu bengasakwazi ukumbuyisela imali yakhe sebesholoka nalokathi noma ethi uyayilanda afika ngayithola athi umuntu ngomnika ngalesikhathi engithanda ngaso la ekhaya mawusufikile ufika uxoxa udaba lakho uthi cha gogo Mseleku nginenkinga la ngumashonisa kodwa abantu abasangibuyisela imali yami hayi ngivane ngihleke nje ngoba kuhubala lokho ngivane ngikutshela ukuthi uyabona ke uma kuukuthi abantu abasayibuyisa imali yakho ukhona umuthi wami okuwona ngikunika wona uyawukhulumisa ngathi ukhuluma nomuntu unegama nguqamba igama ngikutshela ukuthi sibanibani hamba uye endaweni ethize kusibanibani uyongilandela imali yami uzobuye ngokusheshsha imali yakho ibuya ngokukhulu ukusheshsha ifike umuntu ayilethe uma engenaye ephelele uyiletha noma ngabe uwafu ngoba iyamhlupha le nto yamshisa ukuthi akeze kwena zokhuluma nawe ngoba wena njengoba uyithumile uyitshela ithi iya kusibanibani ulanda imali yami ngifuna usebenze esibanibani hamba uye kuyena ungilandela imali yami ibuyize la uyahamba umfana lo hamba lande lo mali uzobuya naye lo muntu okuyena okweletayo afike naye kuwena uma esefika noma ngabe bengena uzofika kuthi chabo ngizoxolisa kakhulu imali anginayo kodwa ngiyafisa ukuyikhokha imali yakho ngicela ukuxolisa nje kakhulu Nkosi yami angazi sengilenzile impela iphutha khona ngikuphethe namhlanje okuncane afika hlephule useyakhomba ukuthi uzokhokha ngoba vele useyasha kukhona lento eshayo nanga umfana uyamgquqa lapha ezolanda imali kuyena uyayifuna umnikazi wayo imali yena nje kakhulu umuntu usethule akasambaseni nje akahlangana naye endleleni kumele athule ukuphela usezoloku ethumela nje uyabona nje emini ngo12 uyathumela tamba ebusuku ngo12 tathakusa uyathumela futhi uyamtshela isibanibani hamba uyongilandela imali yami kunosibanibani akasayibuyisa imali yami ngifuna ilanda ilethe la uyena ozozizela kuwena ezelothi imali yakho ikona nje okunye impela bengifuna ukuthi abantu bakwazi kakhulu lokho ukuthi chabo umuthi wobuyisa imali ukhona yebo wayibeka ugogo Mseleku gogo kuphinde kube ilo wamuthi khona lo muthi ophinde wawusho ngaphandle kwalo sesikhulume ngawo khona futhi nalowo munye sitshele batshela ababukele emakhaya yebo njengamanje sengifuna nje ukubachazela kabanzi ngohlanga lemali yebo uhlanga lemali lolu alibizi na kakhulu kunento ezokulethela imali lolu hlanga lolu uyalizawula uma efike kumina umuntu ngimenza mina kodwa uma bethumela bekude ngiyaye ngibathumelele kaphepho kodwa umuntu ngimtshela ukuthi ushaye lana sesandleni ushaya la ishiyena la phakathi kwamashiya bese uzoshaya esandleni semali uqobo uze ukwazi ukuthi imali mawuyamukela inamathele kwena ingabe imali ephuma njalo wazi ukuthi noma ngabe uholile emsebenzini imali izohlala kwena kuko konke kwesinye isikhathi uma uhamba uyesitolo uyothenga uthi uyathenga ngemali mhlawumbe uthenga 200 rand uphinde ubuye usushintshe ke 200 rand sekuyiyona imali leyo esetshenzwa yilolu hlanga musa wena ubusathi le mali siyiningi engibuyisele yona ngicela ukuthi nibambe le mali mase wenze njalo ngalesikhathi eseduba lo muntu lo kuyena okulethele le mali ubese suka ahambe ngoba manje wena usubuyisela lento ebethu kulethela yona angithi wena uthe ufuna uhlanga le mali usulitholile imali futhi usuyayithola usuyayithatha futhi usuyibuyisele emuva sekunakeleke lapho ke awusazokwazi ukuthi uyithole lo mali bese kuqala kube ukuthi indlela olahle ngayo bese futhi ngicele nokuthi ngibeke naye enye indaba enkulu yohlanga lesibhamu uhlanga nohlanga lesibhamu la hayi igama lawo ngithi awukuyanyiwa ngempela kuyanyiwa alubizi futhi nalo kakhulu loluhlanga
Yebo. Ngiyakwenzela nje lona lolu hlanga mawusufikile bese ngikwenzela nentambo ozoyifaka esinqeni ngoba kuneminye imithi ekungafanele ukuthi ngikuzawule ngayo eyipoison. Ekufanele ukuthi mase ngikwenze lo muthi lo bese intambo ukuthi lo muthi lo ongafanele ukuthi ungene enyameni kwena ngufake egazini kwena ngentambo. Ukuze usebenze ulekelelana nalolu hlanga. Hayi lapho ngeke uzuthi into eyilutho ngempela lokho ngiyakugalanta. Ngigalanta kakhulu. Mhlambe kuyenze ukuthola ukuthi into uyayenza but sizolokhu ikulandela. Uthola ukuthi sizolokhu ikulandela abantu sebehubha ngezibhamu manje ngenxa ukuthi mhlambe wathatha lolu hlanga. Mhlambe kukanjani lapho gogo kuhamba kanjani? Hayi abukho nje inhlobo lobomngozi. Hayi kukho nje inhlobo kuvikela wena emzimbeni wakho uma mhlambe ube nenkinga unezitha kube nabantu laba mhlambe abafisa ngisho ukudubula. Kwesinye isikhathi bazi bakudubula uqolo ukuvikela lokho ukuthi ungadubuleki ngaleso sikhathi mhlambe nawe uzithole lo chance ukuthi ujombe ngendlela ujomba ngayo kodwa nje ungadubuleki inhlobo. Enomuntu phela ngathi ayishaya iqathakele phansi. Athi ayishaya iqathakele phansi akwenzi lokho ukuthi uma usushaya lo hlanga lesibhamu mhlambe usuzolandelwa ukudutshulwa njalo akubi njalo nje inhlobo kwenzeka nje ngendlela le nje mhlambe uyizwe nakabanye beyisho uchabo sivikela isibhamu mawusivikela isibhamu kwenza nje ukuthi mhlambe uhlangana nomuntu badubulana la endleleni kuyalinganisa mhlambe kade bebamba inkunzi sebedubula kwana abahlangana naye ungathi nawe mawuqhamukela lapho bese kwana ushawa nje kelikithi phansi yebo. Gogo mhlambe uzothi umbukeli lapha ekhaya sibuyela lapho ohlangani lwemali ngoba izinto ezenzakalayo kakhulu manje uthola ukuthi abantu abaningi bathwala. Kungenzeka yini uthola ukuthi mhlambe lento nawe oyenzayo izithwalo and uma ngiyenza ithatha isikhathi esingakanani noma kumele ngilokho ngibuya ngezala kagogo Mseleku ngizogcaba njalo? Yebo. Ayisona isithwalo. Akusona isithwalo nje uhlanga nje lemali oningesona isithwalo. Abantu abaningi bayazi ngendaba yesithwalo. Isithwalo siyabiza. Siyabiza lolu hlanga libiza 1000 kuphela. Akusona isithwalo ngikwenza lona nje uzibonele nawe inhlanhla ziza kwena ngoba ngalesikhathi ngizokushaya uhlanga kuba nanomuthi futhi engizokunika ngawo okuwona ozogquma ngawo ukuze nawe phela ugezeke ngoba uma ungagezekile azikwazi ukusebenza izinto kwena kufanele ugezeke namathunzi amabi adeduke kwena ngoba uma wena wembethwa amathunzi kuba ilesikhathi into zakho njalo mawuthi uyazenza kubese ngathi azenzeki kanti izinto ziyenzeka ngoba yini unethunzi lokugobela wakho kuye kuyena osuke wangalisusa kanti kumele alisuse eqala kuyimande phela ezothi mayisebenzisa umuthi wonke bese wenza lento ayishilo exactly. Yebo. Babukeli beSelect Africa TV singayixoxa kushona ilanga ugogo seyichazile izinto eziningi. Umuthi wokuvikela isibhamu unawo, umuthi wemali unawo, uyasho ukuthi uyakugcaba lapha uthi cha akusona isithwalo, cha akusona isithwalo. Babukeli beSelect Africa TV ziningi izinto esizithola kuma but singaxoxa kushona ilanga ngoba uyambona ukuthi uyayazi lento yakhe asivale manje ngicabanga ukuthi yini mhlawumbe ongayitshela ababukeli emakhaya futhi bekulandele kakhulu ngoba ubachazele ukuthi ukuphi nomgababa izinto ezikanjalo Yebo. Mina ngisemgababa lokhuzeni siye le ndawo esikuyona siye sibize ukuthi kuse-Afrika. Uma mhlambe sise edrobheni uyagibela uza la uthi nje uye eMgababa bese uthi mangabe bugibela itekisi ufuna indlela bese sikunika ilocation ukuthi indlela ihamba kanjani ikuthatha izikufake egcekeni ingena nje galakade egcekeni ngoba ilapha ifika iphelele khona noma usudlula usukusudlula nje kancane kodwa nizikufake la ngaphakathi. Ngiyaya abantu ke ngibafone ngibayalela indlela ukuthi abeze kanjani. Ngiyafisa kakhulu ukuthi abantu bangilandele kumakhasini ami ku YouTube na ku TikTok sengikhona futhi na ku Facebook nakhona futhi sengikhona. Ngiyacela ukuthi abantu bangilandele balalele wonke ama video ami ngoba impela ngiyakhuluma futhi ngiyabasiza kakhulu abantu. Ku YouTube sithi uGogo Mseleku. Gogo Mseleku. Na ku WhatsApp na ku Facebook ngicabanga ukuthi into eyi1. Into eyi1 nje uGogo Mseleku. Yebo. Babukeli beSelect Africa TV ngicabanga ukuthi sijabule kakhulu sinogogo usimukele ngendlela mangalisayo sisekhaya kufudumele. Bafowethu sizakalani senza sure ukuthi sinilethele abantu abazomsiza. Gogo siyabonga siyathokoza kakhulu sikufisela impumelelo uqhubeke usiza abantu gogo. Thokoza baba siyabonga nathi sibonga kakhulu.